Sanibonani. Ngiyabonga MC Thuba, igama lami nguAndile ngwakaMakhanyela. Ngwakhona la eMtuba. Kodwa ke ngokuhlala ngisePretoria ngenxa yempilo. Ngize lana ngoba ngimenye ugcinile, ngihlangana nogcinile ngonyaka odlule kumcimbi weSiyavusana. Mina ke ngiartist elisebenza ngezandla. Ngizosho nje ukuthi ngafunda ngaze ngaba nemasters. Kodwa ngenxa yokuthi umsebenzi dololo. So ngase ke ngiphesiwa icareer yokusebenza ngezandla ukuthi namhlanje umcimbi uqondane nokuthi ngine exhibition eqhubekayo eThekwini KZN Arts Gallery ezophela mhla ka-30. So ngiphethe imisebenzi emincane. Ngenza ama-sandals, ngenza ikhwama, izincane lezi engiyiphethe, ngenza igqoko, ngenza ijewelry. So lezi ey'ncane zakhona engiyiphethe namhlanje nama-side bags, but nginazo ey'nkulu. Ngizosharisha inamba yami ka-WhatsApp khona othandayo ukubona ukuthi umsebenzi engiwenzayo kanjani eviwe laphayana i-catalog. Sengikhule kakhulu ke la emkhakheni we-art ngoba sengiya exhibita koThekwini, Pretoria, Gauteng, lezo ndawo nje. So ngize lana ngenxa yokuthi ngiyayidinga noma ngiyayicala nesupport yangapha ngakithi ngoba mina ngiwala eMtuba, kodwa abantu baseMtuba bangazi. Ngaziwa le koMaritzburg koThekwini ngoba ngilana nje ngisuka eThekwini bengikade ngikwi-opening ye-exhibition, ingakho umsebenzi wami ngingawuphethe because i-exhibition iyayithatha isikhathi eside. So ngokwazana okugcinile siyafisa ukuthi umkhakha lo waka-art ugcine ukhona nala endaweni yakithi, nabantu bakhona bazi ukuthi yini exhibition ngoba abanye abazi ukuthi i-exhibition mawusukhuluma exhibition ukhuluma ngani. So ngiyacela kakhulu, ngiyafisa nje ukuthi before ngaziwe ngoba sengike ngavela nakomabonakude ngawo umsebenzi engiwenzayo ukuthi before ngize ngaziwe kulezi ndawo ezile kude, kodwa nala engisuka khona emakhaya abantu bemazi uAndile ukuthi usebenza ngani ngoba nje kumaGaladina ebengikuyona ngoJuly eMaritzburg bekuphethwe inqephu kaAndile, abantu bale kude, kodwa la emakhaya akekho umuntu ongaziyo. So ngizosharisha inamba yami uyisave kuWhatsApp bese ungena kwi-catalog bese uyabuka ukuthi uAndile wenza umsebenzi kanjani. Ikhwama engizenzayo lesi sifaka amakhadi, abanye baye befake okhiye beyimoto bola bogela ba right, bese kuba ama-side bag nje ocasual abakanjena ngizenza ngama-pearls. Ikhwama zami ziyaya kuma-fashion show kumaGaladina. Bengikwi-fashion show nje ngoMay khona eThekwini lapha ne-ICC. So ngiyafisa kakhulu ukuthi igalelo lami libe khona nasemakhaya, lingagcini le kude ngoba sengize ngaba sePretoria ngawo lo msebenzi kodwa la ngakithi awaziwa. So ngizocela ukusharisha inamba yami onesifiso sokuthi awubone mhlambe noma engeze ukuthenga, just nje ukuthi aposte ashare, mhlambe ngaba khona umuntu ongawuthanda awu-order imishado, amaphathi, amaGaladina, i-festive season isifikile ke manje yabona siyathanda kuba bahle. So inamba yami ka-WhatsApp ngiyacela niyithathe ithi 0744, ngizoqhubeka mase niyibhala 0744 238743. Ngizoyiphinda futhi 0744 238743. Sengivala nje kuningi kakhulu engikwenzayo, nazi negqoko ngiyazenza ziyatrenda-ke, mhlambe nabakhona la bayazazi ziyatrenda nje. Mungena ku-TikTok uzoyifica, mungena ku-Facebook uzoyifica. Igqoko iqala ku-150 kuya ngokuthi sine-design kanjani nanokuthi ikhanda lakho lithatha yabona i-material eningi kangakanani. So ngiyabonga kakhulu. I hope ukuthi ngizoyithola i-feedback from iGaladina cause fana ngaba ngisekho la emakhaya, fana ngabe sengahamba ngaphindela lapha engihlala khona, kodwa ngathi ngoba ugcinile siphila sonke lento ye-art
sisonke and siyakhuphulana angizukuphindela emuva ngizohlala iGaladina izifike so ngoba isifikile I really believe and hope ukuthi kuzoba khona okuqhubekalayo after ngiyabonga